Ngiyambingelela abantwana benkosi enkulu yakithi uHlengiwe kaManazaretha. Konzo isabatha la sekuseni sizoyiphathela umbangela uDlomo wakhona lapha ekhaya inkosi Mosisi. Umthandazo wesabatha mini sabatha mayibe yinhle kwabangcwele. Baba ngiyocela ubaba uNcwane angelekelele emsebenzini wasezulwini. Isabelelo somthandazo isabatha. Isabelelo senkumbuzo yezulwane. Senkumbuzo yokuzila inkumbuzo kaNkulunkulu. Oh, ngeno Jehova Manazaretha.
ibandla lenkosi masigubhe sithandaze. Amen. Ngiyayikhetha inkosi yasebuhleni bamaNazaretha, unyazi lwezulu. Baba, ngiguqe phambi kwakho Jehova omhle. Ngingumntwana omncane kakhulu. Ngiyacela Nkosi ukuthi ube ngakimi. Ikakhulukazi esikhathini sanamhlanje uma ungekho eduze kwalomuntu osuke ekhuluma aze ngakhuluma okuthandwa nguwe, uyakhuluma okuthandwa nguye ngoba usuke kude naye. Ngiyazinxusela ke nyazi lwezulu ukuthi ube ngakimi umqinise ngoba ukuma kwami la kuyesinda. Vamsa umuntu mayithunywa ezulwini kuthiwa akakhulume udaba lwasezulwini, indaba kaShembe. Njengoba sonke sila size nemndeni yethu, kodwa njengoba namhlanje ngikhuluma la, imindeni yakithi namakhosi akithi akwaDlomo batunyuliwe lapha emva, babekwa lapha phambili ukuthi mangikhuluma bezwe ukuthi ngikhuluma phambi kaNkulunkulu unyazi lwezulu. Amen. Kuba kuhlungu ke uma uNkosi uzongishiya ungabe seduze kwami, ngoba ngizothi la sengibheda khona bese kuthi amadoda asemakhabeleni anike namakhanda abheke phansi. Ngiyacela Nkosi ungipha amazwi avela Shembe kuwe, ungiphe ukukhuluma okuhle okuthandwa nguwe ngegama lonyazi lwezulu. Cela Nkosi ukuzikhulekela esihlalweni sasezulwini ngesihlabelelo sekhulu namashumi amabili nesishiyagalombili 128. Gesele
Ngiyabonga bangcwele bonyazi lwesiZulu ukungithwala. La ngimi khona ngiguqe khona phambi kwesihlalo sasezulwini. Ngaphansi kwentambo engihamba kuyo ingangentambo yokuchoma umhlalo. Phansi kwalentambo ukhona amanzi abilayo noma amafutha abilayo. Uma kungenzeka ngidedeleke ingene kulamanzi ukusinda ngakuncane ngeke kwaba khona. Ngiyacela uNkulunkulu khumbule okhokho bami omqhabuli osixhobo omjoje omuyi namakhosi akithi asemakhabeleni. Khumbule inkosi nezwe ngafudukela kulo mangisuka ezweni lakwethu emakhabeleni izwe lakwaGumede kwamakhasi ehluhluwe. Ngakhe lapho Jehova umhle washo wena ngiyakhumbula ngesikhathi izwe lakithi lidunguzela phakathi kwethu singabantwana bendoda. Wawusuthi Shembe angihambe umama makahambe aye okwakha kaMhlabi yalingana. Kodwa wakhala umama wathi hawu Shembe kaMhlabi yalingana ngowathola yina amaNazaretha. Wathi mawumphendula Shembe usemzimbeni wenyanga yezulu. Wathi hayi hamba amaNazaretha uzowathola kaMhlabi yalingana akhona. Uma ungayitholi indawo kaMhlabi yalingana ohamba yokwakha eMampondweni. Zindawo ezimbili enganikezwa kuzo ngoba ithemba lami Nkosi likuwe. Alikho elinye ithemba enginalo uwe Shembe kuphela. Ngiyakhumbula ngaleso sikhathi ngoba uNkulunkulu wena unomsa. Izwe lakaZulu ngangakaze ngilihambe empilweni yami nje ngangaze ngiluwele uthukela. Kodwa mhla ngiphuma phakathi komuzi kababamkhulu sengiyofuna indawo yokwakha. Ngathi mangiphuma ngathatha umNazaretha wami nesihlabelelo sami nengubo encane kwakuyiphuma. Ngase sithandaza ngaphuma ngahamba. Uma ngifika ezweni lakaGumede ngafika ngingalazi kodwa ngakhumbula insizwa uyikhumbule Nkosi yamakhosi nyazi lwezulu. Insizwa kaGumede babethu uGidlaza esasishuba nazo la eGoli emaqhaweni kusathiwa ke kuseDube. Sasithi masixoxa nje ibisingitshela ngezwe lakubo ithi mina kithi kukwamdubu isitolo engithenga kuso kwaPhumzakhela. Kodwa ngathi mangilele ebusuku kungumsombuluko kuzosokulwesibili ngihamba ngo2008. Wasufika kimi nyazi lwezulu usemzimbeni wenyanga yezulu. Wathi woza lapha ngase ngiyeza shesha masishane wahamba phambi kwami uzogoqa umchifu. Wathi woza ngikukhombisa indawo lapho nizokwakha khona. Wahamba nami Nkosi ngangibona ngathi kusemzini wasephakameni kodwa indawo yakhona ngangayazi. Kwakuyindawo eyenile kakhulu. Wafika wathi phela lapha uzokwakha la. Ngase ngiphendula ngathi hawu Nkosi kodwa umakhelwane ngizomthatha ngoba sesathiwe nje lana. Wasuthi phenduka ubhekene izini. Ngabe sengiphenduka ngibhekene izini ngabona umuzi omkhulu. Wathi lapha kumakhelwane bakhe. Nkosi ngavuka ekseni ngakhuluma lokukhuluma sesithandaza ngihamba. Ngagibela imoto ezweni lakithi ngehla esenga ngathatha ibhasi. Kwathiwa nanti ibhasi eliya kaMhlabi yalingana ngase ngena kulona. Ngathi mali hamba ibhasi ngasibona indawo ngaphesheya kothukela. Lapho ngacishe ngehla khona kuseMatubatuba. Kodwa ngase ngididwa into eyodwa ngoba ngangihamba ngilandela izwi lakho nyazi lwezulu elathi woza ngubonise indawo. Ngayibona indawo yamahlathi kakhulu yenile. Kodwa eMatuba ngathi nangibheke eduze komgwaqo ngangawabona amahlathi. Ngase ngithi ayakhona la uNkulunkulu engibizele khona la. Lahamba ibhasi yaqhubeka ngahamba ngase ngikhumbula ngisendleleni ukuthi khona insizwa yakaGumede ithi kaMhlabi yalingana. Iye ithi ithenga uPhumzakhele ngathi ngoba sekuyashwa manje zathi la ngifika la kuthiwa kusehluhluwe khona bese
ngifuna leso sitolo angazi siyoba kuphi nezwe ngathi mangifika Nkosi ehluhluwe ngehla kwase ilanga lilahle kunina selishonile kuleli yazwe ke ngafika kusenosizi kakhulu ngoba kwake kukhuphuka ibhasi nje eyodwa ekuseni iye edolobheni ukuthi ngo1 iphume ibhasi ihambe sewuyolala ke ehluhluwe kuze kube kusasa kukhuphuka ibhasi yakusasa izothatha abantu uma usale nje kuleyo usiyoze uhambe kusasa kodwa ngathi ngifika lapha Nkosi la ngehla khona ngathi sengiyehla la bhasi yayidlula ibhasi yaya phambili kodwa kwasekholela ngase ngibona enye indoda nje egarage sengibuza kuyona ukuthi hawu ngathola phi isitolo ekuthiwa kaPhumuza Care yathi hey angaza ke ngibuze kule ndoda edrive truck ngoba abantu bama-truck bayazazi izinto ngase iya ile ndoda hayi ngiyasazi mina leso sitolo kodwa angiyi ngakhona angifiki khona ngaleso sikhathi kwasekhwelele izwe lakaZulu angilazi imina lalidume njengezwe ke elinelwanyana izingwe namabhubesi into ezinjalo kodwa ngangithe Nkosi ngiyolala phezulu emthini ngiyokhwela emthini ngilale khona ngoba ngazi la ngiyakhona yasibusha isho lelikhanga ngizofika mina ngeke ngifike kodwa khona ngizophelela nganena ngoba yasebenza kaZG driver ama-truck kaZG ngase ngingena kulensizwa yahamba nami namhlanje ngoba sengiyalazi izwe lakithi kaMduku kwakukwa-space lafika phela khona yasithi sengiyaphela la awukukuphi ke la kwawo kuleso sitolo nokuthi akusephambili kakhulu ngeke uhambe ngeenyawo hayi kodwa ake ngizwela ngaphakathi enkambini ukuthi abekhona abantu abazoya phambili komnqobokazi angazi ke namnqobokazi lowo yasithola yabuya nenye insizwa yathi hayi mina ngisazodlula isikhathi kwaku9 ebusuku uma sifika kwaPhumuza Care ngizawugijima kulesi sitolo ngabona nje ehlathini kulokolokoza into ezimshoshanyana kumnyama awuboni nomunwe yasithi ndoda yehlake la ikhona kaPhumuza Care ngathi ngiyaqalaza njengoba ngehla la ngizodwe bana sabelephi akwangabakho umuntu oseduze kwami kwakukhona wena wedwa Nyazizwe ngase ngimemeza ngikhuleka hawu siyakhuleka lapha ekhaya sihambile imoto ngedwa nje okhalweni yakhuleka lapha ekhaya kodwa ngikhuluma indaba kaShembe Bangcwele akwangavela umuntu ngakhuleka akwangavela umuntu ngathi ngimile ngicabanga ukuthi umuthi engizokhwela kona yimuphi ngase ngizwa ingane zidlala zithi lekeleke ehlathini phakathi ehlathini ngase ngiwela umgwaqo ngawela ngapha ngangena nje phakathi ehlathini phela nje ngalidunguza ihlathi ziyakhala lezi ziyakhuluma lezi ingane ziyadlala ngathi la ngifika ngashayiswa ucingo esifubeni hawu kusho ukuthi khona umuzi nalo ucingo ngase ngilugudla ucingo njalo ngezwe ingane kusezingesemva kwami kodwa ngifike esiphondweni noma esikhaleni ukuthi ngingene kulomuzi kodwa khuluma indaba kaShembe ukuthi vuka uyithathe akukakapheli ngawe noma mhlawumbe usenkingeni engakanani mhlawumbe nala ugana khona uyathukwa ngayo yonke inhlambe engaba khona mhlawumbe awusuphelelwe yikho konke nakho kodwa vuka uyithathe akakapheli ngawe ngahamba ngawuzwa lo muzi ukuthi ngiyawushiya manje ungapha ngasemva ngase ngilufohle ucingo ngeza kulomuzi ngafika ngaqhamuka inhlaka umzi yakhona ngase ngikhuleka ngoba ngesaba izinja mhlambe kunelwanyana la imalasi ngiyakhuleka lapha ekhaya kwathi nyazi yadlala ingane ngiyakhuleka lapha ekhaya wase umuntu ethule ingane ethule
base siyathula ingane ngaphinde ngakhuleka bathi woza ngathi ngibambeleni izinja bathi woza ngasengeza ngafika ngangena egcekeni ngangena enhla komzi uShembu neswe bangcwele inkinga yethu sehlulwa ukukholwa hayi kodwa uShembeni uphelele unyazi lwezulu luphelele phambi kwethu inkolo esehlula kuphela ngase ngiqhamuka enhla komzi ngafike ngama egcekeni ngabingelela sanibonani bathi yebo ngathi cha ngilahlekile ngihamba ngifuna nje angazi la ngiyakhona bathi ufuna kuphi ngathi hayi ngifuna nje umuzi wamaNazaretha la kukhona abantu bakwaShembe nje khona manje ngilayele wona ngibe ngifikile ekhaya waphenduka lo mama wabheka ingane wathi lo mama hawu umuntu kaNkulunkulu njengoba amaNazaretha engaka lapha sikulayele umphumuzi kwase kuthi kumina gidi ngathi ha kanti akhona amaNazaretha sengiphephile ngathi hawu sengiphephile ngathi cha noma imuphi nje umuzi nje oneNazaretha kulayeleni ngiye kuwona wathi lo mama uzufuna umuzi ongawazi wena ungwaphi ngase ngithi ngwakwaDlomo kuphi nendawo ngase ngisho kwamaphumulo wathi hayi wena ake nimse lapha kagogo lo muntu ngesimbuke ngase ngiyakhuphuka zingihole ingane zingisayendlini kagogo ngafika ngangena kuhleziwe mkhulu lo muzi kodwa ngqondweni yami sekuphumile ukuthi inyanga yezulu ingikhombisile ukuthi umuzi ozoba umakhelwane wami yilo muzi lo kwase kuphumile kimi khuluma Yesu likaShembe uNkulunkulu nesu bangcwele amen nesu Shembe ingcwele ngathi ngifika kule yandlu ngase nginikeza iqhaza ngahlala phansi wabuya zonke ingane zalaka ziningi amakhosikazi agana lapha ekhaya mane 4 ingane ngiyabona zazo 28 ngale nje umuzi zabuya zonke zahlala la zangibuka kwathi ake nimkhanyise base bangikhanyisa ngekhandlela bangibuka uthi omunye ayi uyimpela wakadlompela lo muntu lo muntu owasithona ngoMadlomo abanjengami ungibazela ngoMadlomo waqala phansi wangibuza obaba wangibuza omkhulu wangibuza abafowethu wayesengibuza abantwana balapha ekhaya ababantwana kimi kodwa abadala kimi bangabanewethu kodwa ngokozalo bathi baba kimi wayesethi uyabazi osibanibani omabuza ngathi ngiyamazi wathi uyamazi omzini uyabazi ngathi ngiyabazi wayesethi uyini nabo ngibuzwa amakhosikazi ngathi hayi ngokozalo lwakithi ba amadodana kimi wayesethi umabuza uphi ngathi awahamba kudala eminyakeni ngama-25 mhlawumbe ezweni lakithi emakhabeleni wathi wakhe kaMhlabe yalingana wathi uyazi lapho akhe khona ngathi cha ngazi ngikwazi kodwa nje kwathiwa ukwaMhlabe yalingana uhamba ngama-70s wasethi pho lapha ekhaya ulayelo bani ngathi ngiyahamba nje ngizwe ingane ezidlala ngase ngihamba ngathi khona umuzi ngoba ngithi kwathiwa ngehle esitolo kaPhumzakhele kodwa ngikwazi kaPhumzakhele ngithe ngiyamemeza akukho umuntu kulesa sitolo esilapha yana thulithe du wayesethi-ke uyabona la ungene khona ungene kwaDlomo emzini kaMabuza amen hawu Shembe hawu umuzi kaMabuza umuzi kaMabuza-ke lo ngase ngithokomala angangabe ngisaya kufuna abanye abantwana amaNazaretha ngase ngihlala lapha ekhaya amen uma senginikwa indawo ngaleso sikhathi inkosi ezala inkosi ekhona njengamanje yayise eParliament iungqongqoshe eParliament Chief Gumede ukhona umne wabo owayephethe ehlele esihlalo ngesikhathi leso uma ngifika abantu bakwaDlomo bayaziwa la kuphethe nenduna yakwaDlomo induna ephethe kabe hawu kanti uShembe unjani uthi angiye kaMhlabe yalingana kanti ungisakwethu ngase ngifika
ngale kwindawo uma ngiyobekwa kuleya ndawo bafike bangibeka ngo kuleli hlathi elimnyama leli ongaboni lutho uzwa ngeqhude nje likhala ukuthi kukhona umzo omunyo la kodwa nje wedwa nje ngisuka lapha sengisuka kulomuzi kamfowethu ngibuyele emuva ngiyosha ekhaya uma wayengalele angizalwa ke salwazi ekwakuthi masine inkinga sithathe umNazaretha waso siugqoke sathu 14 siubophe bese sithathe nansuka sifake bese siyalinda angadli ukudla amakhonto emhluphile nje wayengakudla ukudla wayini angazi ke noma salinda ayinabethu amakhosikazi angazi kahle ngoba no 14 lona njengoba unganakiwe nje 14 amadoda engabaqholisa amakhosikazi u14 mina ngikhule ngawo bangcwele khule ngo14 bekuthi uma ngiphethwe noma ikhanda noma ngiphethwe isisu makho ku14 awubophele ekhanda sikhule kanjalo thina bangcwele bona ke kuyebuhlungu mawubona obaba bengawaqholisa amakhosikazi ukuthi bazofika ngane ngiyakhumbula nganye ilanga omunye umntwana wakithi ozalwa yimi sisafika kuleli yazwe yizwe nje elimnandi lela Nkosi uliphe imvula isekho kuleli yazwe siphe Nkosi imvula ezweni lasenyakatho phelile imvula umfana wakithi omdala Nkosi nathi unesipinjana ke nje angazi usithatha ngoba nenyoka nje yena akayishaye kodwa uvela ibambe ngesandla ayibambe umsila nekhanda ahambe naye ibeke ngaphandle athi hamba wena angazi usithatha kodwa ngenyilanga kwaqhamuka inyoni khuluma washengwe bangcwele inyoni iyaphubazela lapha nejahwa inyoka wayibona yaqhamukela kuye waseyiphuthuma naye bayibanga inyoka nasi ifuna ukubamba inyoni yena ufuna ukubamba inyoni yajika inyoka yabamba uqukula wakhe yawuthi ngqi uqukula wathi exhuma eseyibambela inyoni inyoka uthi siluma uqukula wakhe mkhulu ushembe bangcwele mawunethemba kodwa kuye mawumethemba ushembe wathi efika umntwana kuleli yazwe ke bengilushilo usizo lwakho azikho into zokuhamba akukho lutho nje mawushiyo ibhasi elilodwa kuphelile ngawe awumzokwenza njani nangu umntwana selunywe inyoka mase bimamba ngamazinyo ahlala kuye ngamazinyo okuqukula ngawunxanxatha ukuqukula wopha ngaphimisa ngawunxanxatha wopha ngaphimisa kwasekuthiwa hayi akaboshwe waseboshwa la phezulu ethangeni ayikho phela uzomsa kuphi ngase thatha u14 kama lethu 14 wakho lo uyofika ngawo la ekhaya osikhulise ngawo waboshwa umnye ekhanda waboshwa nje babaningi nabonina kwaboshwa ukuthi lingakhuphuki ihluli leli lizomlimaza inhliziyo ngalelo langa zange kufika ubuthongo kimi ngangalele lo ngihamba ngembheka usaphefumula la njalo nje ehamba usaphefumula mayivuka ekseni akanalutho ukuvukela nje lokuqukula lo kuphela ngoba bese nguthatha ngamazinyo uzothi ubani loyo namhla mina ngithelile Never
namhlanje seganiwe nginabazukulu nje impela nami zukulu wami ngiyabona amashumi amabili eminyaka wahlanganisile alibonga igama loNyazi kugile nje impela ngemdala ora ngikhuluma indaba kaShebe bangcwele angixoxa indaba eyodwa mhlawumbe bese ngihlala phansi ngiyazi izulu indaba engayizwa ikhulunywa umunye umntwana enkonzweni ziningi indaba khona zonyazi lezulu sikhona sizibonile zenzeka sibonela abantu besinda khona la kulomuzwe ingcwele wasekuthuthukeni wonyazi le ndaba ithi lenkosana noma nobaba mayikhuluma indaba yasezulwini uthi khona indoda eyakhanda ifem yayo le ndoda mayikhanda ifem yayisiqasha abantu yasebenza nalabantu baphethe isebenza kahle nabo waba isikhathi impela isebenza nabo isikhathi wase kufika isikhathi lapho khona izizwa ikhathele manje yathi inyama yami sikhathele sengifuna ukuphumula kodwa inkinga enginayo kufanele ngithole umuntu engizomshiya lapha enkampanini ayiphathe njengoba bengiphethe umuntu ongezukunhlupha umuntu ozonilalela manikhuluma umuntu onesineke umuntu ongathandi izinto zabantu umuntu ongenawo umona umuntu ongazifisi izinto ezingamfuniyo umuntu onelayo ilokho anakho umuntu ongathanda ukuthatha izinto zabanye azikhwaga azenze zakhe ufuna umuntu onjalo le ndoda osekubonakala ukuthi ayi mhlambe kusho ukuthi izokhipha ipost yokuthi hayi abantu abafuna lo msebenzi abeze bazokwenza interview kodwa le ndoda yayisikujika ukukhuluma yathi hayi lo muntu kufanele ngimthole lapha ekhaya imina lapha ekhaya base bebukana nomunye wathi yimi nomunye wathi kuzoba yimi indaba enkulu ke esemhlabeni ucisha umhlaba wonke abantu bathanda ukuba bakhulu bonke nayo ke indaba enkulu esibhekene nayo yayisithi le ndoda yathi lalelani lapha lo muntu ngizomthola kini ofanele aphathe le nkampani yathi lo muntu lona uma sengimthola khona indlela engizokwenza ngayo engizonqwaninga ngayo ukuthi ubani lo muntu lona yasinqoma ilanga ngoba isenonyaka yathi okay ngelanga elithile ngicela nonke nibe la ngesikhathi esithile khuluma indaba yendoda bathi Jimmy ngiyangicela ngithi inkosi ngicela khona ibhungu lalapha ekhaya elomfundisi uGcwensa elakhuluma John noma uyana owathi ephiwa amehlo amabili wayesecela amehlo esine wathi uNkulunkulu hawu ufuna amehlo amanye wathi no wangenza kahle ngimuhle impela kodwa yini iphutho walenza wanginika amehlo amabili manje mangihamba ucabanga ukuthi ngibukele ubani ngasemva kwami uthi uNkulunkulu ngoba uNkulunkulu kani bangcwele uNkulunkulu uthi inkosi ikubusise uzoyithola into oyifunayo wayesemnika amehlo amabili wayeseba namehlo esiphundu uJani waba namehlo la ngaphambili inkinga kaJani angifuna ukukhuluma leyo ndaba kodwa inkinga kaJani eyenzeka wathi ebona unyazi lwezulu luphambi kwakhe wayesebona umunye uNkulunkulu emva kwakhe nayo inkinga yahlela uJani ngoba ufuna izinto ezingamdingi akenelisekile lokho anakho uJani kodwa ngikhuluma indaba kaJimmy zakhubeka ke insuku zikaJimmy lafika ilanga wayesehamba umnikazi weFM waya edolobheni wafika wathenga imbewu wayibuka lapha ngaphansi izawukhipha ithele ezinhle imbali ezinhle
wayesebuya nayo weza nayo ekhaya kwase kufika ilanga lelazobanikeza ngalo wayesebakhelela ngamunye emnikeze yakhe imbewu wayesethi hambani niyotshala lembewu ngangamandla enu eningenza ngawo ukuthi lembewu ikhiphe ithele ezinje noma imbali ezinje ezinhle base bayayithatha abasebenzi bahamba bafika emakhaya nomunye olanda ibhakede lakhe nomunye olanda konke ngokucabanga ivasi yakhe walanda icompost umqubo omhle wayinonga le ndawo yakhe wasetshala imbali yakhe lembewu funa umuntu othembekile umuntu oneqiniso umuntu owenelayo ilokho akunikeziwe ongafuni ukuya phambili umuntu ongenawo umona basebetshala bonke batshala base bebona imbewu ayiqhumi imbewu base bayahamba abanye bayokwenzelela bayofuna enye imbewu ecishe ifane nale base betshala zaqhubeka izinsuku kodwa uJimmy wayitshala imbewu ayangaqhumi imbewu kaJimmy yangamila wasethotobala uJimmy uma eya kwangani bakhe imbewu yabanye abangani bakhe imilile kodwa uJimmy yakhe ayimili waseqala unkosikazi ekhaya wathi ubaba kabantu kade ngeke asibanibani imbewu yakho isikhulile manje sekuzihlahla impela sesizawuqhakaza ngoba nonkosikazi wayefuna ukuthi phela umkhwenyana wakhe abekwe emsebenzini abemkhulu khona bezodla kahle ekhaya wayefuna kanjalo naye hayi ngize ngambuza masibantu kanti bona benze kanjani eyakhe imbewu wayiqhumi wathi hayi neyala ekhaya ingaqhumi kodwa ubaba kabani wahamba waya naye edolobheni wafuna imbewu enye wabuya wayitshala yasiyaqhuma Jimmy ndaba kaJimmy uthi ke yathi mayiseyitshalile ingaqhume yakhe zaqhume zabanye zakhula kwazihlahla impela ezinhle wasuya ngokuthotha unyaka le date athe uzokhetha ngayo umnikazi wenkampani uthi ngibani lo ozokwazi ukubheka le nkampani ingadingezeli iqhubeke njengoba kade iqhubeka wasefika le date leyo base bebizwa bonke base beqasha imoto abanye amaveni bethwala lezi zihlahla zinhle zinembali bayiqasha bayiletha wase kuyoholweni makufika lapha eholweni kwasihlala phansi mangiphiwe awusike nami ayela lethando ayela lentwana engenalutho phakathi wahlala phansi eholweni ngoba wayesabe novalo esibona akukakapheli ngawe vuka uyithathe amen ya vuka uyithathe ungathi ngoba kwenzekanga kahle kuwe namhlanje usucaba ukuthi nakusasa kuzobe kunjalo uNkulunkulu nesu anganwalakhi isukuma ntombi yakwaButhelezi eyayisihlale emzini iminyaka yathola abantwana ababili bashona noma umdala wamkhizo uthola abantwana ababili bashona wayesethandaza kuwe Shembe Nyazi lwesiZulu usemzimbeni wesibili welanga wathi wacela kwaDlomo wathi ngicela ukuyokholwa manje iDlomo ngoba sengikhathele ukudla imithi sekubaba umlomo sengicela ungidedele ngikholwe
kodwa indoda yasemakhabeleni yayifuna inkolo ezulile ukuthi iphi inkolo azokholwa kuyo wathola inkolo yamaNazaretha alibonge igama lenkosi wathi ngoba lenkolo ifaka idwaba ibhinqa idwaba thwala itholo iyona nkolo engakudedela nkosikazi ukholwe kuyona ke le waleziswa wase efika uma kule nkolo wathiwa hey nkosikazi ngoba unosizi wena ngathi awunabantwana ucela abantwana lapha ekhaya batholakala bayatholakala abantwana lapha ekhaya kancane kuyaphila lapha ekhaya wabatela uma abantwana lase ibuya impendulo esemakuthunini emzimoya mhlaba athwala umthwalo ngesabatho mabo besuka ephansi emvuthi beya emakhabeleni beya enkosini isemzimoya baze bathwala umthwalo bewubekela betshekisa izitholo beyitheka nje bewubekela umthwalo yathi efika yathi inkosi ingungu mahlombe yathi hawu hey sebefikile nalabo kade sebethola umthwalo ngesabatha ngoba wayehamba nabo endleleni alibonge igama lenkosi amen wayesethi ngakusasa kwakhona wathi nkosikazi kaDlomo impendulo yakho ibuyile uzobathola abantwana kodwa abasekho ukhalweni lwakho sivela lapho bangcwele la ngivela khona ngivela lapho nganikezwa inkosikazi ewumama egana ubaba ngoba yayicela abantwana wathi uNkulunkulu waphelela abantwana okhalweni lwakho kodwa khona uzobathola abantwana kwasegana wasehamba uma wayofuna uma ozala mina okuma Makhoba wathi wena uzogana nami ngoba ngifuna ungizalela abantwana akasikhuliswa ngathi na uma osizalayo hey uma hey ukube wayengangizali ngabe ngithiwa enonya indlela ayishayana ngayo ma uze wahamba egqoka umNazaretha kodwa engelona eNazaretha ngoba egqoka ngoba kwakithi umNazaretha amen hayi angeni lokho khuluma indaba kaJimmy bengithinta nje uJimmy wasethathela keyboard walifaka ngaphansi ngoba wayesaba ethi bazomhleka abantu wenqabile nenkosikazi wathi hayi kulungile nje mina noma ngingaphathanga inkampani ngibe isisebenzi nje uma ngangixoshanga ubasa kunandaba yohlala nje sebenze nje ngoba vele ngihlulekile ukwenza umsebenzi anginikeze wona ngitshalile imbewu ayimilanga yami kodwa ezabanye imbewu zimilile kwesihlala ayisebalwa amabhodwe nezitshe eziphethe izihlahla ezibekwe lapha phambi kwabantu kwasekushoda esisodwa wathi umnikazi wenkampani khona isitsha esingekho la ngakhipha imbewu yabantu abangaka kodwa manje sekubuya imbewu eshoda ngomuntu oyedwa iphela ibhodwe no enye imbewu la waseqala zebheka phansi uJimmy wabuka phansi wathi wabuka phansi iphenye imbewu ngoba ngakhipha imbewu engaka kwabuye engaka na wayesethi uJimmy hawu phathi inkampani nanti ibhodwe lami alinalutho ngehluleko ukwenza umsebenzi wakho wasethi ngilifuna linjalo lethe ngoba lesisibalo ngifuna sifezeke waselithwala uJimmy ibhodwe lakhe lingenalutho wafika walibeka ayeseyaphelela amabhodwe wayesethi umnikazi wenkampani wakhuluma wayesethi ngiyabonga ukuthi niwenzile umsebenzi nikwenzile benginitshele ngakho lapha kulezi imbali kuyacaca vele khona bazowina la ukhona oyedwa ozowina zinhle imbali zeni kodwa ngizofuna enhle kakhulu kunezinye bese ngimnika lo msebenzi abhekele ikhampani ubobheka indaba kaJimmy ukuthi umandawanaphi wena kuyona awuthanga unikezwe okunye wasuyofuna okunye ngoba usufuna ukuthi kuvele wena kwemkhulu na oyibheka uthi umnikazi wekhampani leli bhodwe alinalutho kodwa mina ngithe ngifuna umuntu ozokwazi ukuphatha ikhampani nina ngiyanibona phela nisebenzile nazi izinto zenu zihle nembali zenu kuhle yonke into kodwa uJimmy akanalutho ebhodweni lakhe
wayesethi sengimtholile umuntu ozophatha le company. Yamthola umuntu oneqiniso. Umuntu ongayifuni izinto zabanye abantu. Mhlawumbe unakho nje wena uyakhala emzini yabantu. La lezi inkomo nazo bayakhala abanikazi bazo. Khala ngisho abafelokazi beyishila umkhonyana athi inkosikazi sosalibona izingane zami khulise ngalezi inkomo. Usithathile wena. Uhamba ngemoto ziyishumi imoto zakho semgwaqeni. Kodwa kuyakhala abanye uzuzibhalile uthi inkomo zamadoda lezi. Bhala imoto kodwa uthathela abantu. Nemalo nayo bamba inkunzi kwafa abantu. Cwela igazi zonke izinto nazo. Hayi angishongo kanjalo. Phephisana. Nqise. Kodwa ngiyakhuluma ukuthi uJimmy wathi eseyibekile lento yakhe yayisethi umphathi westeshi noma umphathi wecompany wathi sengimtholile umuntu ozophatha le company ngalendlela engithanda ngayo. Wathi umuntu okwazi ukuma eqinisweni noma kulukhuni noma sebemtshela abanye bethi hayi akujikele nje ngala kwenza ukuthi kuzawulunga athi hayi uJehova ashongo kanjalo. Mnikazi wenkampani akashongo kanjalo. Wayesethi umnikazi wekampani umuntu ofanele ukuphatha le nkampani nguJimmy. Amen. Ngoba lembewu enganinika yona ngifuna ningitshele ukuthi nithathephi ninemilayo ngoba lembewu ngathi nangibuya nayo esitolo ngafika ngayifaka ebhodweni ngayiphilisa ngayibulala. Uyithathephi wena lena osunayo imbewu etshale yamila. Ngoba ngayibulala imbewu. Kusho ukuthi nonke anithembekile uyedwa umuntu othembekile nguJimmy. Amen. Awuthembeka na. Amen. Sale sewuthembeka phela. Noma kulukhuni kodwa sale sewuthembeka mfuthu. Amen. Isikhathi sami sesimhloshile. Kodwa ngiyacela Nkosi yezulu lomhlaba. Ngiyacela faka umoya wokuthula kulelizwe. Cela Nkosi ukucelela abantwana bakho abakhala umzi. Nkosi nalabo abangawakhanga ngoba mhlambe bengazi ukuthi kuyakhiwa kulomzi ubathethele. Benze Nkosi bakhuluma ulimi olulodwa. Benze Nkosi abantwana bakho balelizwe njengoba washo wathi isilungiswa uwindaba la eGoli. Ngicela Nkosi uyilungise shembo ingcwele. Sibe nomoya owodwa. Ngoba ngeke ngiphumule uma ngibabona besahlukene abantu balelizwe. Ngicela Nkosi usiphela umandla ukuthi umubi aphume phakathi kwethu sikhuluma ulimi olulodwa sithande wena nyazi wezulu. Ngoba wena uNkulunkulu uphelele. Futhi ufuna abantu abapheleleyo abathanda uNkulunkulu abathanda ukukholwa. Ngiyazi Nkosi nginezono noma ngingazazi ukuthi zini kodwa ngiyacela bangithethelele engeke ngibone. Ngoba ngeke ngizithole sengile ngothi ngingazi Nkosi ukuthi ngenzeni kubani. Ngithole sekubhalwa nje nama SMS anzima ashubile. Alwa nami alwa nomzi alwa noNkosi unyazi lwezulu. Angiwazi Nkosi yamakhosi. Kodwa kungenxa yezitha zami. Ngiyacela bangithethelele uma kukhona mhlawumbe umuntu ngake ngakhuluma kabi kuye. Akeze nje kimi athi wangithuka la wangithitha. Ngoba ngigcine ngingasazi ngihambe ngime kufanele nomuntu oqhathwa ingqwele ibisibeka induku ngasemva ithi mayizwe ethu yezwe ukuthi ziyaqhuma induku ngaphambili ufuna ukuhlehla athola induku le ngemva kuthiwa ngayeqi imingwele nesampoko ngemuva ithi phambili. Nkosi kusetshenzwa ngamawala kulomuzi wakho. Sicela Nkosi usiphe amanye amandla. Siwakho umuzi wakho. Amen. Nkosi sicela ukucela okhokho bami noma kukhona la besabambeke khona Nkosi nyazi wezulu ubakhumbule ubakhulule. Amen. Upha abantwana ongiphile bona nomndeni wakithi namakhosi akithi inhlanhla yokuthi baphile emndenini wabo bayisize.
Nkosi yezulu nomhlaba ngiyabonga ngiyazizwa amen. Siyabonga amazwi amnandi siwaphiwe umvangeli wenkosi inkosi izimbusise. Sizobala inkonzo yesabatha lasekuseni ngesihlabelelo samashumi ayisithupha nesishiyagalolunye 69. Sizocela uMshumayeli uTembe wakhona lapha ekhaya sona lesihlabelelo inkosi imbusise. Nkosi usupha amabangcwele.
Sane, khula ngithanda khona kwanhliziyo esimashumi uvusemi mizeha boyiseno isemkhulu sizumkhosi ahloma saye eJudiya ezumkhosi avuma asabela saye enhlangakazi uphaphele insingiso mabili izulu kuduma alidumi liyahalalisa ebuhleni bamaNazaretha lihalasela umoya engcwele ofikile emhlabeni kubantu insingiso emajuba amabili elinye liyeswazini phansi lekwangwana elinye liyaphesheya kwa ize wamhlophe abelungu abandlebe ikhanyilanga mkhuzo